kwabaseKolose isahluko sesibili soqala kufunda evesini lokuqala. Ngokuba ngiyathanda ukuba nazi ukuthi kukhulu kangakanani ukulwa enginakho ngenxa yenu nabaseLawodikeya nabo bonke abangabonanga ubuso bami ngamehlo, ukuze inhliziyo zabo ziduduzwe, behlanganiswe othandweni, babe nengcebo yonke yokwazi okuphelele, bazisise imfihlakalo kaNkulunkulu enguKristu, okufihlwe kuye amagugu onke okuhlakanipha nawokwazi. Ngikusho lokhu ukuze kungabikho muntu onikhohlisa ngamazwi okuyenga, ngokuba noma ngingekho ngomzimba, nokho ngikhona kini ngomoya ngithokoza. Ngibona inhlelo yenu nokuqina kokukholwa kwenu kuKristu. Ngakho-ke, njengalokhu nimamukele uKristu Jesu iNkosi, hambani nikuye, nigxile, nakhiwe kuye, niqiniswe ekukholweni, njengalokho nifundisiwe, nivame ukubonga. Xwayani futhi kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize njengokwemvelo yabantu, njengezimfundiso zokucathula kwezwe, kungenjengokukaKristu, ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu. Nigcwaliswe kuye, yena oyinhloko yemibuso yonke namandla, enasokela kuye futhi ngokusoka okungenziwanga ngezandla, ngokukhumula umzimba wenyama, ngokusoka kukaKristu, nimbelwe kanye naye ngumbhaphathiso, okungawo futhi navuswa kanye naye ngokukholwa ngamandla kaNkulunkulu owamvusa kwabafileyo. Nani-ke ebenifile neziphambeko nangokungasoki kwenyama yenu, wanenza nibe ngabaphilileyo kanye naye, esithethelela zonke izono zethu, esehlangule incwadi yecala lethu, emelana nathi ngemiyalo yayo, wayeyisusa ngokuyibethela esiphambanweni, ebaphucile ababusi namandla izikhali, wabathela ngehlazo obala, ebanqoba ngaso. Ngakho makungabibikho muntu onilahla ngokudla nesiphuzo, noma ngemikhosi, noma ukwethwasa kwenyanga, noma amasabatha, okuyisithunzi nje salokhu obekuzakuza, kepha umzimba ngokaKristu. Makungabibikho muntu onamuka umvuzo wenu, othanda ukuzenza othobile, ekhonza izingelosi, ephike ngemibono yakhe, ezikhukhumeza ngeze ngengqondo yakhe ngenyama, engabambeleli kuye oyinhloko, okunguye umzimba wonke usizwa, uhlanganiswa ngamalunga nemisipha, ukhula ngokukhula kukaNkulunkulu. Uma nifile kanye noKristu, nakhululwa ezifundisweni zokucathula kwezwe, yini ukuba okungathi nisaphila ngokwezwe nithobela izimfundiso zokuthi ungaphathi, ungezwa ngolimi, ungathinti, okuphela konke ngokudliwa ngokweziyalezo nezimfundiso zabantu ezinegama lokuhlakanipha, kambe ngokuzikhethela inkonzo, nangokuzithoba, nangokuhlupha umzimba, akusizi lutho maqondana nokuzithiba kwenyama.